Umculo kamaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose uthi nakanjani uzowuqopha umlando wokudla umhlanganisi emncintiswaneni ingoma yonyaka esiteshini Umhlobo Wenene. uKhuzani uqoke ingoma yakhe ethi Imbongolo abike kuyona uNtokazi uSiphesihle wakwaZulu. Kuyena yedwa-ke umculo kaZulu Natal aqokiwe njengoba kukhona noMthandeni SK Manqele ngengoma ethi Gutsha abike kuyona intokazi uMahu. uMthandeni akaqala ukuqoka Umhlobo Wenene kwazise ngonyaka odlule wayekhona ngengoma ethi Paris ayishaya noLwandle Nkulu ethinta nangokuqoka kwakhe emncintisaneni wokuhlukanisa unyaka Umhlobo Wenene nakuKhozi FM. uMthandeni uthe akukho azokuphawula, uzoba nje nesithangami nabezindawo lapho azocaca khona konke. Cishe usuku lwakho kuzoba nalo usuku lakusasa, usobe-ke sacicisa konke nangomcimbi wakhe awuhlelayo ukuchaza uMthandeni. uKhuzani okusho-ke kwagcwala umlomo ukuthi ujabula kakhulu ngokuqoka kwakhe. Uyaqala emlandweni ukuthi umculo kamaskandi ahlukanisa unyaka kwesinye isiteshi uzowuthatha nakanjani ubani oyinkinga laphana eyibuza. uKhuzani uyawuhlonipha abaculi abaqokiwe nabo ukuthi-ke bamphelezele njengenjwayelo. ufuna ukuyoqopha umlando sewuqophile KZN umema bonke abantu baseNingizimu Afrika ukuthi bavule Umhlobo Wenene ngey-31 zikaDisemba. Kwenzeka lokhu nje abanye abantu ababiza ngabalandeli bakaKhuzani babhale ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi bazolinda lo mculi abatshele ukuthi abavotele bani kwabaqhathi uKhozi FM. Lo mculi uthe usamile ekutheni ngeke ayingenele imncintiswano uKhozi FM. Okumnandi ukuthi uyohlukanisa unyaka Umhlobo Wenene nawo ongaphansi kwe-SABC. Uthe angeke aphawule ngokuthi abalandeli kuzomele bavotele bani uKhozi FM. Akawuvimba ama-Blue Nation okuyigama abiza ngalo abalandeli bawo ukuthi bangavotela noma ubani omunye umholi wama-Blue Nation. Uthi nje khiphe umyalelo kumele bazi ukuthi inkosi yabo ithe njengamanje abantu-ke bavotela abamthandayo uma kunesidingo sokuthi bavotele bani usosha i-40 abalihlanganise kuloyo abamqokayo. Selokhu uhlula abaqokiwe Umhlobo Wenene lume kanjena. Number 1, Amahlanga awafani Nas Music. Number 2, Amahloni Liyema featuring uNhlanhla. Number 3, Amayeyeye esihloko sithi Tens. 4, Abantu Bami Mr V Isholo. 5, Bayeza DJ Stax featuring Tabi Inget. 6, Endaweni featuring Celeb Oz feature and Mr NV NZ Mbebe. 7, Gucci elaphana Emthandeni SK featuring Mahu. Number 8, Mbongolo Khuzani featuring Siphesihle Dludlu eZulu laphana. Number 9, kuvela Khanye uLindo Umtangayi. 10, uPhumla King JD and Baby Joe featuring DJ Ray. Cook vote uthumela SMS ethi UWFM nesihloko sengoma ethi Mbongolo engoma ku-36391. kunjalo-ke ingane zakwethu Ndlamlenze ithi nakanjani izoqopha umlando kuMhlobo Wenene la azothatha khona unyaka 2024 uya kunyaka 2025. Ngakuthina kwakho ukuphawula ahlala comment section engizolwakho uvo ngalolu daba from mina sibona ingane zakwethu sengiphuma njani ngiyethembisa unyabe futhi ezinye ezilandelayo ku video elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphatha kahle nosuku lomnandi ngithanda khona.